Kunxuso ngaba nosizo ukulekelela isaguga esithombeni ekubika ukuthi sishe sangqongqa nendlu laphana ke endaweni yaseHadingi kwambothwa esigodi ku-Ward 11. Lesi saguga ke esineminyaka engaphezulu kuka-74 esingaphansi kwamasipala umzwabantu municipality kubikwa ukuthi besihleli nabazukulu baso ngesikhathi kuqala lesigameko somlilo. Amalungu omndeni akuvezile ngokusobala ukuthi ke isizathu esenza ukuthi isaguga sigcine sesisha nayo lendlu isizathu sokuthi ke asikwazi ukuhamba safela uhlangothi ngonyaka 2018. Lesi saguga sihlulekile ukuphuma sibaleke ngesikhathi kuqubuka wona ke lo mlilo oshise wangqongqa yonke indlu abebehlala kuyo sebembondelene egubhini elilodwa nabazukulu baso abangu-11 ke. Kunxuswa ke umsamaria olungileyo ngaba nosizo ukulekelela lesi saguga ukuthi ke angathintana nenombolo ethi 0736508481 kanti asiqinisekise ukuthi lolu daba lilandelwa ke-1 KZN News lapho thina selicaphune khona ekhasini layo ke i-1 KZN News. Ngiyuthandana Mnguni, indaba ze-Macdew Media.